phantsi umnikeze umthetho ukuba ungazukhuthuza abantu esitratweni, ngoba mhlazana wayenza loo nto uyawuphelela ejele, kungenjalo ubheke emangcwabeni. Nguwe ungumzali uwisela umntana intoni? Umthetho, ngoba ufuna kulunge ebomini bakhe. Ngokuthi iBhayibhile, uThixo emveni kokuba emdalile umntu wamwisela umthetho wokuba angatya kwimithi yonke esemyezweni ephambi kwakhe, kodwa kunomthi omnye ekumele uba azangawutyi, ngoba esawube utyilele umthi uyawudibana nento bengafani bangudibana nayo ebomini, uyakuhlelwa yinto ebingamelanga kumehlela, uthi uyakufa. Haleluya. Ukufa kungene ngolo hlobo ehlabathini, kungene ngoba lo mntu wokuqala udaliweyo wathatha light into ethethwe nguThixo kuye, wasiphathela lento yehlileyo yehlela utata uBhikashe, wasiphathela lento yehlayo yehlela amakhawe, wasiphathela lento yehlayo ithatha abalumkileyo nabangalumkanga, wasiphathela lento yehlayo imisa iintente kumakhaya ayilandelelana ukufa. Ukufa akuyentando kaThixo. Haleluya. Kodwa kwazalwa ukungathobeli umthetho kaThixo ngumuntu owabekwe emyezweni kuqala. Haleluya. Kwasho ukuthi lento ayichaphazeli yena yedwa umenzi wesenzo, ichaphazela inyama yonke. Xa kuthiwa ichaphazela inyama yonke, kuthe uba wonke omnye umntu ezawuphinda azalwe ephuma emnombeni wakhe uzawudlula ekufeni. Haleluya. Nangoku kufa omhlophe, kufa omnyama, kufa onemali, kufa ongenayo, ukufa kulasizi. Haleluya. Haleluya. Oh, Jesus. Jesus. Kwadala ukuthi uThixo akakuthandi ukufa oku. Ithi iBhayibhile uThixo ubuye wabuya wakhathala, wabona uba aba bantu babhubhayo babhubha babuyele kuye, umphefumlo wabo ungalungiswanga. Haleluya. Babhubha babuyele kuye engekatshintshi kula nature yala mntu wabazisela ukufa. Haleluya. Haleluya. Sonke bangcwele, uqala kuluthethayo uphethe mic, sisezakufa. Amen. Ngenye imini kuzawukwenziwa i-memorial service for mna. Haleluya. Ukanye seza kwenziwa, yenzelwe nawe wena uhleli phansi. Haleluya. Haleluya. Ngoba ukufa ukhetha ngamuntu. Haleluya. Haleluya. Kodwa ikhona indlela yokufa eyamkelekileyo, ikhona indlela ekumele umuntu afe ehambe kuyo. Haleluya. Haleluya. Ndicela usifundele mama kwincwadi kaYohane chapter 3, umbhaptizi chapter 3 verse 16.